Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ukhulise leli khasi khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Ingqalabutho ye-MK iyaqhubeka nokusitshela ngomlando womongameli we-MK Party uJacob Zuma kanye netulo elalenziwa abathile ukuze kuboshwe umongameli we-MK Party. Angingandi-ke ngamagama, awuzizweleke nayo ingqalabutho izikhulumela ngokwayo. Ama-spy tape ngilapha koThabo Mbeki noNgcuka noMakhatha belungu ababenza itulo lokuboshwa kaZuma ngaphambi kokuthi kube Polokwane. Kanti kukhona ngenhlanhla yakho uZuma laba bezobunhloli babathephile bababhagile. Kwazotholakala ukuthi uZuma lento yokuthi eboshelwe i-rape, aboshelwe ikhali yaphekwa oThabo Mbeki nabanye. Leso spy tape zafika no-Arthur Fraser akabe seyithatha lawo malokungana lawo marekhodi wayewanika uZuma. Makufika lapha nenkantolo kwatholakala ukuthi uZuma kanti itulo lezombangazwe leli laba bantu bathunywe yilamazwe amakhulu ukuthi uma kungaphathi uZuma phela kusho ukuthi iy'mayini zethu kwi-South Africa njengoba niyibona nje inalento kuthiwa i-Anglo-American kuneNgilandi neMelika. Wonke la mahlathi eniwabona ngaphesheya kwaNhlosi, zonke lezi mayini ey'lapha kuphansi ney'mobe ey'lapha kungaphansi kwe-Anglo-American, i-England neMelika. Yikho uma ngabe kuvela imayini la mingavela la emfekayo lithi niyagoloza ukususwa, abelungu bafaka iy'mali nidubulane nodwa njengakwaSomkhele nife ngoba bafuna umnotho la ngaphansi kwezwe. Basaqhuba leya nto yokufuna ukuniphatha abantu abamnyama ngoba bayazi ukuthi siyahlupheka silambile, bekhontrola izwe lethu. Izwe-ke bafana bakithi umnotho, uma une-land izwe uyakwazi ukwenza umgwaqo ohamba iy'moto, uyakwazi ukwakha indlu uzohlala kuyo, uyakwazi ukubiya uthango lomuzi wakho, uyakwazi ukudla udla isizwe, uyakwazi ukwenza noma yini wakhe imali ukuze ube nemali. Umnotho usemhlabeni, lento okuthiwa yi-land. Angeke nje sithi masithatha izwe namhlanje kuthiwa sime lapha esibhakabhakeni sikwazi ukudla sisuthe. Nonke namhlanje nivuke ngebreakfast nadla isidlo sasekuseni okutshalwe phi? Emnothweni wezwe, emhlabathini. Umhlabathi yizwe. Yikho umkhonto wesizwe wathi uyolwela izwe labantu abamnyama ngoba yikho into oyoyenza emhlabeni ungenawo umhlaba. Abelungu nje laba singathatha umhlaba wethu la kwalaseni nje batshala emhlabeni wabantu. Enye indawo yakwamsweni njalo kwalaseni eyokuqala nje abathi mabesuka kwaNhlozi besuswa abelungu emhlabeni wabo bahlala kwalaseni baphinde babaxosha futhi bahlale benebhadi lapho njalo. So lonke lelizwe idrobha njengoba lakhiwe emhlabeni, lento okuthiwa yi-land. So kuyangijabulisa ukubona intsha engangani kangaka ikuphokophelele ekutheni ijoyine umkhonto wesizwe lo olwela ukuthi akubuye isizwe somuntu omnyama. Uthi kumkhonto wesizwe kubafana bakithi ngaphambi kokuthi ngifike lapho kwahamba-ke kwafika ekutheni-ke uJacob Zuma-ke iyamlwa lempi kakhulu ngo-2012 ize yazomchitha ngo-2016. 2017 wahlangana lamadoda futhi ayimpimpi kwi-ANC amchitha amxosha. Niyakhumbula kazange saqeda ihlandla lakhe lokugcina, bamxosha. Bathe mabamxosha bafaka bani? Impimpi enguCyril Ramaphosa. Uqala ukuphatha uCyril Ramaphosa eqala 2018 ukuxosha kukalokungane kaJacob Zuma. Usaphethe namanje ade bethini uZuma unenkohlakalo benama-Guptas. Bahamba ngo-2017 ama-Guptas noZuma uhamba ngo-2017. Ama-Guptas le mali yatholakala kosofa naphansi kombhede kaCyril Ramaphosa madoda, ngiyabuza. Kwatholakala iy'shaqane zemali
endlini kaRamaphosa ama-Guptas lawo noZuma. Imali ye-COVID-19 le kwakuthiwa sizonikezelwa amanzi lapho 500 billion eyathi sekuphethe uCyril yahamba yayothathwa ku-government, kwathiwa kuzofakwa ompompi bamanzi, sizokwelashwa, sakhele imigwaqo, senzelwe yonke into. Sake sayithola leyo nto Thuthuva? Aye kuphi ama-Guptas noZuma? Cha, ngiyabuza. Umbuzo uthi njengamanje iSouth Africa njoba for the first time abantu abamnyama ngesikhathi sikaZuma babethola ama-project, kwakuphuma ogandaganda, kwakulinywa babona abantu benikezwa ogandaganda, benikezwa iy'mbewu, kuphiswa ngey'mbewu mahhala. Izalukwazi namakhehla zayihola imiholo yayilapho. Kwathi makufika uCyril wakuvala konke lokho, kodwa mabawuhole belungwini ngoba yena ebambela abelungu. Abantu abamnyama basakwazi namanje ukuthi betshale emqiyeni beyothengisa emholweni, besiphuma la siyothenga iy'nkukhu lapho, befuya iy'nkukhu kunama-project ngesikhathi sikaZuma. Kuze kube namhlanje-ke abantu abamnyama bayahlupheka, babuyele kulesa simo singakabi nayo inkululeko. uZuma-ke wasuselwa ukuthi ulwela abantu abamnyama. Njengoba namanje sahamba amacala nje, njengoba namanje nibona umkhonto wesizwe uthe methu uZuma sifoma lo mkhonto wesizwe ngoba wafonywa amagerilla. Amagerilla ngabantu abajoyina umkhonto wesizwe kudala, base bebiza uZuma bathi sicela usihole Zuma, nali iqembu umkhonto wesizwe elakho. Asujoyinile-ke thina umkhonto wesizwe, siyiwo ngoba saqeqeshwa yiwo umkhonto wesizwe, wasifundisa ukuthi asilwe kanjani. Nani bantu bakithi, nani anujoyinile umkhonto wesizwe, nina njengoba nilapha niyiwo. Umkhonto wesizwe umuntu ofuna kubuye umhlaba, elime, kufunde iy'ngane, umnotho uze kithi thina abantu abamnyama, sifuye iy'nkomo, sinethezele, kuphela udlame nobugebengu. Umkhonto wesizwe-ke lo olwela isizwe, ukukhululeka kwesizwe. Asikho isizwe siyokhululeka uma ngabe kufika umuntu engenela kwacaba ekhomba abantu ngesibhamu, ethatha i-TV, ethatha iy'mpahla negrosa, lento eyenzakalayo. Yikho kufuneka sifome iy'structure ezicishe y'fana nesikebhe esizolwisa into yobugebengu, sibuye silale singavalile endlini, silale sihambe kuze kuse ezweni lethu ngokukhululeka. Abelungu yikho muhle usebenza naye la kwaLaseni ehola u-50,000 wena ekunikeza u-2,000 rand. Uthi uyothenga ibhuluku esitolo uthola ukuthi lu-3,000, kwenzela ukuthi ungabi namali. Umkhonto wesizwe ulwela ukuthi asilingane omhlophe nomnyama ngamaholo, ngamalungelo nangezemfundo. Ulwela leyo nto umkhonto wesizwe. Yikho nibona abantu benkatha bejoyina umkhonto wesizwe, i-EFF bejoyina umkhonto wesizwe. Yikho nibona iy'ngweve ey'ndala ngisho kithi zijoyina umkhonto wesizwe. Ziyawazi umlando ukuthi umkhonto wesizwe wawulwela isizwe esimnyama. Sinabantu abayahengwa banqunywa amabhunu belwela umkhonto wesizwe. Bayazi amabhunu ukuthi mhla kwakhululeka izwe ngokwe-mandate yomkhonto wesizwe, thina belungu siyolingana nabantu abamnyama, okusho ukuthi iy'mayini lezi ey'phethwa belungu baphesheya ziyobuyela ezandleni zabantu abamnyama, umnotho uyobuyela ezandleni zabantu abamnyama. Amafemu, umnotho esumba phansi uyahamba namanje uyaphesheya. Sifuna kwakhiwa amafemu la, kukhiqizwe igolide likhiqizwe lapha, kwenziwe iy'cathulo lapha, kwenziwe impahla lapha. Iy'hlahla lezi ey'tshaliwe ezokwenza ukotini wempahla la. Kodwa njengamanje la magamthrini niwabona kwenziwa ukotini, kwenziwa umentshisi, kwenziwa zonke izinto nomoba noshukela. Kuyahamba kuyaphesheya, kufola under i-Anglo-American. Ingonyama Trust into engasebenzi ngoba manje umuntu ufuna ukwakha isitolo njengamanje, Ingonyama Trust iyakukhokhisa. Ikukhokhisa kanjani uwumZulu kanti ithi imele amaZulu? Kufuneka wena mZulu ukhokhe imali kwIngonyama Trust ezweni lakho la wazalwa khona. Cabanga nje izwe lakho lapho wazalwa kulo, wadalwa uNkulunkulu wakubeka la, akenzanga iphutha ngokubeka la. Kufika isihambi esiwumlungu sizokutshaja la, sikukhokhise, siphathe umnotho wakho. Kufana nokuthi lapha kini kuvele kufike nje isigora nje sakwaZungu
sikungenele lapha kwakho sikutshela ukuthi uyabona-ke namhlanje awuzukusidla lokhu nanide kwenoshukela namhlanje umkakho awuzulala ekamerweni lakhe ulala mina. Abelungu basenza leyo nto leyo. Kufana nokuthi abesifazane esinabo bayadlwengulwa phambi kwethu ngoba singenamandla ngoba izwe kungelona elethu. Ngishaye zomthetho zifeva abelungu. Yikho umkhonto wesizwe uthi mawukhululeka wona noma ukhulula izwe ufuna ukubeka ubukhosi phezulu kube yibo ulayula izwe ngoba vele izwe lamakhosi yiwo amakhosi asinikeza mawufika lapha ithunywa endlunkulu banikezwa ihawu nomkhonto lokulwela isizwe simnyama.